Esiyibhalelwe uLungisani Mavundla lena ke isihloko sithi Inzu kaZikeyi. Acishe umabona kude uNosipho, vala amawindi, ahlala qhiyame esofeni efuna ukuqinisekisa ukuthi akaphazanyiswa muntu njengoba ezilungiselela ukukhuluma noSipho nje lapha ku-WhatsApp wakhe. Usesele yedwa lapha egumbini lokuphumula njengoba abazali sebelele nje, bamshiye esibukela ifilimu kwazise namhlanje uLwesihlanu, ugcinile esikoleni. Selokhu kwathi nhlo, uNosipho akakaze ayithole elangazelele kangaka ukukhuluma nomuntu ku-WhatsApp, ikakhulukazi wesilisa. Bathathu lapha kwaMthembu. Yize-ke noma yena umama wakhe wamthola ebudlelwaneni bangaphambilini, kodwa uMthembu umphethe njengendodakazi yakhe. Nasemthandazweni yakhe, uNosipho akayeki ukubonga uNkulunkulu ngalesi sipho somndeni akhulele kuwo, njengoba eseqala nokucabanga ukuthi kwakuyicebo elikhulu likaNkulunkulu ukuba akhuliswe ngomunye ubaba. Akamazi uyise wangempela, kodwa futhi akacabangi ukuthi wayengaba nesandla esedlula lesi. La ekhaya bakhuliswe ngenkolo nokumesaba uNkulunkulu. Lolu wuhlobo lomndeni la abantwana benikezwe ilungelo lokucabanga ngokukhululeka, babeke izimvo zabo ngale kokwesaba nokungabaza entweni uma bekholelwa kuyo. Bahlala eMhlanga endaweni yabezambane likaPondo enyakatho yogu lolwandle eThekwini. UMthembu uthishanhloko esikoleni esisesigcemeni sakwa-F KwaMashu, kanti unina uphethe abahlengikazi esibhedlela esiseGateway khona eMhlanga. UNosipho wenza ibanga leshumi esikoleni esikhona lapha eMhlanga, kanti wengamela isigungu esimela abefundi nokuziphatha kwabo ngaphakathi esikoleni. Abawuvala umlomo othisha ngendlela ayiphethe ngayo lapha esikoleni, nangendlela-ke nje aphumelela ngayo ey'fundeni zakhe. Uyisibonelo esihle nasey'nganeni zakubo ezimelamayo. Unjani kodwa Mr Sokhulu? Ebhala ku-WhatsApp wakhe. Phela iyona ndlela amteketisa ngayo lena uSipho. Ngiyaphila, ngiyabonga Mvelase. Ngiyethemba isinqazo sasebathinjini sisayiphilela inkosi yaso. Sengisho mina phela, lol. Amamatheke uNosipho abhale. No comment kwele nkosi yami. Kodwa ke ukuphila ngiyaphila. Ngiyajabula ukuzwa ukuthi uSokhulu inkosi uyaphila. #ekhophozela. Iyamchaza indlela uSipha namancoko ngayo nobuhlakani ke nje bokubuka izinto nezimo ngendlela ehlukile. Bahlangane eSydney, e-Australia la bebeyoqeqeshwa ngamasu nezindlela zokuziphatha kwabaholi, ikakhulukazi ezingeni labafundi. Imthathile indlela uSipha begalela ngaye egungwini zezinkulumo mpendulwano la bekubekwa khona izihloko ezahlukahlukene bese bona banikezwe ithuba lokuphendulana noma baphikisane ngazo. Asikho isihloko uSipha besala kuso, kusukela kwezombusazwe, ezenkolo, amasiko, njalo njalo. Unesisoka sokubeka inkulumo yakhe ngendlela ecacile nje ethe bha, kuze kuchazeke ngisho nalaba abaphikisana naye. Ukuzethemba kukaSipho kunalento yokwenza uNosipho ambone emuhle futhi ewulolu hlobo lwabafana abayivela kancane. Abhale. Ohloniphekile akalele ngane ebusuku kanje. Ahlale alinde impendulo emamatheke ebheka umakhalekhukhwini wakhe. Bengifuna ukulala, kodwa ke kuba nzima njengoba iy'nhliziyo zethu kufanele iphumule kanye kanye nje. Phela umthwalo osinda wena uya ngesinda nami, ngakho ngiyophumula mhla kuphumula wena. Izinga lenkulumo yabo alige esigabeni la lingaqondwa noma ubani nje. Bakwesinye isigaba nalomliso zemawala ngamagama akitaza inhliziyo yakhe. Ah, ucabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi siphinde sibonane futhi. It's really been a long time since I last saw those beautiful eyes of yours. Amamatheke aphendule. Ngingakuthakazela lokho. I'm in love with your broad shoulders. Your torso kills the hell out of me. USipho uhlala eNewlands West, ufunde eMorningside khona eThekwini ngemali yomfundaze kahulumeni. Uhlala nobaba wakhe nje kuphela. Enkulumeni yabo kuyavela ukuthi ubaba wakhe usebenza njengonogada khona kulesi sikole uSipho afunda kuso. Naye uSipho uwumholi wabafundi. Ngicabanga ukuthi kusekuningi kakhulu engisafuna ukwazi ngawe ngaphambi kokuba ngiqinisekise umuzwa enginawo ngawe. And I'm sure nawe ufisa okufanayo. Yeah. You are right. Kodwa ke mhlawumbe kuzofuneka ngisho nje ukuthi hey, unenye effect la kumina, Sipho. Angisiyena umuntu wo WhatsApp mina. And ngingene kuphela ukuze ngikhulume nawe. You are one lucky man, Mr. Sokhulu. Elenhlanhla ke lisho liphinde. Empeleni nje ayikho into enhle njengale yokuthi right at that time ngiqeda isikole, ngithola umngane onjengawe. Angisaphathi-ke nje njengoba siyofunda e-UKZN sobabili. I think izinto izovele nje zonakale kakhulu. Ashawe uvalo uNosipho. Phela akafuni nokuyicabanga leyo ukuthi benzeni noSipho eSydney. Ayifani naye leyo yokunikela ngobuntombi bakhe kumfana angamazi. Kodwa kuzizwe phephile ngohlobo olumangasayo futhi uma engayisoli nje nokuthi kube uSipho. Empeleni nje uma engathola ithuba lesibili, uNosipho ucabanga ukuthi bangaphinda. Phela usekhulile vele manje ngokwanele futhi ukuthi angaba nomuntu athandana naye. Sekuyikho nje phela ukuthi kufanele akwenze ngokucophelela lokho. Sipho, empeleni nje ingishayisa ngovalo lento yethu. Angikaze ngizizwe comfortable kangaka ngomfana, ikakhulukazi ngingamazi. You really are something else. If I didn't know better, bengizothi uyaqaba, yazi. Kuvela umama wakhe egumbini lokuyolala. Nosipho, Nosipho, hayi, hayi, hayi. Ejweba umunwe lowo ukukhuza. Kusha ke lokho. Kusha, asikwazi. Ngiyaxolisa ma, ngiyaxolisa. Asukuma egunjini lakhe lokulala. Nakhona afika cishe ugesi, angene engutsheni azemboze. Acofe futhi. Babes, I've got to go. Kufuneka ngabe sengilele. Kulungile. Ngiya understand, mntakwethu. Kodwa ke ngicela wazi ukuthi emva kweminyakana njengemingaki kusukela manje, umuzi wakwaSokhulu eNewlands uzobuka kwamabhasi nezimoto ezinhlobonhlobo zohlobo oluphambili ziphelekezela indodakazi yakho, indodana yakhona, ngesikhathi ishadelwa isiphalaphala sasemhlange bathenjini. Ezumzimba wakhe ubohla uvevezela uNosipho uma ecabanga ukuthi kanti Nosipho usebona umshado la kuye. Phela naye uyamthanda lo mfana futhi kangajabula kabi nje bashade. Kusenjalo ezukusongelana eswini okwambamba eduze kwasheshe kwamyeka. Athuke, abambisisa, aphefumulele phezulu, aphendula umyalezo kaSipho wakamuva. No comment. Babe, I really must go. Besides, angizizwa kahle eswini. Chat tomorrow. Oh baby, yayimbike leyo nto. Be okay. Ne? Ungangitshela ukuthi sekunosigangana omncane lapha eswini. Hey, adayi. Kusafanele sifunde phela ngaphambi kwalokho. Take care, lovey. I'll be dreaming of you. Ekuseni uNosipho uvuswe umama wakhe. Sipho. Yintsha ke leyo kulala late kangaka la ekhaya. Asiyazi. Futhi angivumi ukuyijwayela. Uma unezinto ofuna ukuzenza noma ingxoxo ofuna ukuba nazo nabahlobo bakho, mhlawumbe kuhle usebenzise ikamero lakho kunokukhanyisa kuze kuse. Kusho uma wakhe ngomoya ophansi, kodwa kuzwakala ukuthi unokudinwa phakathi. Bahleli lapha embhedeni kaNosipho wayencike ekhanda lombhede emisa amadola efihliwe, efihlwe yibhuluko lokulala elisilika eligqokile, wayesegona lomcamelo omkhulu. Ngiyaxolisa ma. I was actually chatting to a friend. Ekhophozela. Ungizwe kahle ma baby. Unina esondela kuye emphulula idolo. Angalo ukuthi ukhulume nabangani bakho, kodwa kuzofuneka uyinqumele. Nabo ubakalele isikhathi. Kungenjalo nizofana nje nalemdlwembe yezingane engalali iqolozelene namafoni kanti sekuhlanganiswa izinto eziphumile endleleni, ngoba mntanami kunendlela ebukeka iyihle emehlweni abantu kanti isiphetho sayo ukufa. Ngiyezwa ma, ngiyaxolisa kakhulu. Ngizomtshela naye, ngiyazi ukuthi ngeke kube nzima ukuguzwa lokho. Abambe eswini futhi lesi silokhu simqala ebusuku. Ube lokhu ethi sizomkhipha, sizomkhipha, lutho. Manje awushake, kusho unina engayinaki lesi. Ubani lo mngani wakho osekhetheke kangaka ukuthi ninganqamula naye ubusuku? No, he's just a friend nje ma, just a guy I met in Sydney. Ahlala thwishike. Uhlala eNewlands West and ufunda eMorningside. Emamatheka ngamahlonyana. Okay. Unina enqekuzisa ikhanda. Ngiyabona. Khula Sipho. Sanina abangane enihlangana nabo phesheya. Yeka ngezikhathi zethu. Ethula umama wakhe ebheka phansi ecaba ho. Kanti kwakunjani ngezikhathi zenu ma? Embheka ngamehla amhlophe mamatheka. Kuhle lokhu kwentombazanyana. We phela thina yethu impilo yayingebukhazikhazi njengalena yenu wesipho. Ngiyakhumbula nje ngiqala ukuhlangana nobaba wakho uSokhulu. Izinto zaziseyisintu nje futhi lesakudala. Athi ulumama wakhe kubonakala nje ukuthi uwumuntu wesinye isikhathi. Ingabe sinjani ke lesakudala? Athulu uNosipho akhumbule. Mana ke ma. Utheni? Ubaba waye wakabani kanti isibongo? Awaqabale ebusweni. Kahle kahle nje Sipho. Kuyofuneka ke sihlale phansi ngikuthathe ngikubeke ngezimo ezaphoqa ukuthuma mina noyihlo sehlukana. Athathiwe lelakho Sipho, mina ngithathe wena sihlale ngokwehlukana. Sathembisana ukuthi ngeke siphinde sifunane, sifonelane noma nje noma ke yini esithintayo. Angayikholwa ke le uNosipho. Kangiyiwele ma asukume embhedeni eshawa uvalo. Iwele lami uSipho wakaSokhulu afikelwe isiyezi kube mnyama amehlo ashayeke phansi. Atatazeleke manje unina engasaqondi ukuthi kanti kwenzakaleni nansi ingane yakhe seyiphefumulela phezulu ikweqa enamehlo. Ayiphuthume ngezibiba zosizo lokuqala kube nhlangazimuka nomoya. Azagcine ebikela uyise wabantwana ngalenzukazi Bamtatamiseke bemfaka emotweni bemphuthumise esibhedlela eMhlanga. Akabange sangena ngisho ngomnyango weyiguli. Ungene ngomnyango ongemuva okuthenga kehli ngihle esigadleni ngisho esigadleni lesabeqhutshwa ngaso ubesefakwa amapayipi okumnikeza umoya. Unini usaxakekile yiyo yonke lento nokuthi kanti yini le ayishile yethu singane. Ludlidlize ucingo lukaNosipho olwaluse esandleni kunina. Ngethemba silale kahle isithando sami. Sokhulu. Uma eqaphela umyalezo abone ukuthi inombolo igcinwe ngoSipho. Kuvele kumcacela ukuthi yini eyenzeke lapha. Hayi yena ubukeke ezoba right matron. Into nje usuke wethuka kanti phela umzimba wakho usakwethuka lokho akuthwele. Kusho inesi eliselisha libe liqhuba uNosipho ngesigadla liyomlalisa embhedeni weyiguli. Umthimba aphendukele kumkakhe. Nensi. Umzwile unesi? Uchazana umethe umzimba usethuka lokho akuthwele. Uthweleni uNosipho? Engakaphenduli ungene futhi omunye umyalezo kuWhatsApp. Babe, I take it you are busy. Kulungileke. Just wanted to check ukuthi did you come right ngesisu. Phela ingihleli kahle leyo ukuthi we made love without a condom. Yes, it was for the first time for both of us, but we should have known better. There are a lot of implications including HIV, AIDS and unplanned pregnancy. I just pray nje ukuthi I'm overreacting for we are too far young to bear that. It'll just be a burden to our parents. We ngingaba yini nje kubaba? Ashayeke phansi uNensi. UMthemba yaluzeke manje naye engasazi ukuthi kanti kwenzakalani manje lapha kwakhe. Azagcine engasazi naye noma isiyezi lesi esimfikelayo noma sekuwukwethuka. Bamphuthumile kuNensi abanye abahlengikazi ngesikhathi uMthemba ehlola ukuthi kanti yini leso ocingweni ebulala abantu. Emveni kokubona ubukhulu bomonakalo osewenzekile, ushaye ucingo wabuza uSipho ukuthi uphi. Waya kuye yomlanda esikoleni kanjalo noyise weza nabezibhodlela la uNensi noNosipho bese belele embhedeni ilandelene bephefumulela phezulu. USipho ube umuntu wokuqala uNosipho ambonile ngesikhathi evula amehlo. Amamatheke kancane aphinde wavala engaqondi nokuthi kuphi la akhona. USipho ubeme eceleni koyise bobabili ebese bazi ukuthi lezi izizalwane ezingamawele kodwa eziwele esilingweni sokuthandana ngenxa yokungabi nalwazi ngobuhlobo babo. Aphinda wavule futhi uNosipho amehlo. Babe, esho ngezwi elipholile eliphelelwa ngamandla. Kusengathi ngiyaphupha. How are you doing? Akhungathe kuSipho namehla egcwele izinyembezi, uthando nokuphoxeka. Kusenjalo uNosipho aqaphela uyise uMthembu owayeme eduze kwale ndoda eyafana ncimishi noSipho. Wow. You brought me your dad. What an honor. UNosipho umeqalaza aqaphela ukuthi usesibhedlela. Ngokushesha kubuye konke okwenzekile ngaphambi kokuba abe lapha. No, don't tell me it's true. Don't tell me it's true. Esukuma ehlala ngezinqe embhedeni. Sipho, kunjengoba ucabanga nje. Lona kumfowenu uSipho, kanti ngapha uyise ekhomba uSokhulu, uyihlo kuzala Sisazi konke ngokwenzekile mntanami. Iphutha libe kithi ndodakazi ngokuthi sithi noma sesibona ukuthi sewusesigabeni sokukhula singakwazisi ngemvelaphi nenkaba yakho. Yize noma engekho phakathi kwethu obelindele ukuthi kungaze kube umfowenu ngqo othandana naye, koze sebesingazi nalabasho nakhona noyihlo, bekusafanele sikwazise okungenani ngesibongo sakho. Nginamanga yini sikhangane? Ebuza ebhekise kuSokhulu. Hey ya, khona kunjalo ndodakazi. Bese ngizwe likhulu ngawe ngoSipho, kwazise mina naye sixoxa nje cishe ngakho konke okwenzeka empilweni yakhe. Bese ngilangazelele nje ukubona losuka sambe wentokazi othatha inhliziyo yendodakazi yami. Ngingazi ukuthi kanti indodakazi yami. Acwebe izinyembezi uSokhulu, kubonakala ukuthi kunenhlungu esuka kuye ngaphakathi. Aphaphama uNenzi. Bheki, ebhekise kuSokhulu. Sipho, ezama ukusukuma evula izandla samuntu ofuna ukubanga. Baye kuye bobabili, ayabawolele kuye ebafaka phakathi kwezandla zakhe. Ngiyaxolisa. Bekufanele ngabe ngimazisile uNosipho ngakho konke. Bheka manje konakele kangakanani. Ecweba izinyembezi ebadedela. Kulungile. Masiye ekhaya siyoyiqedela khona yonke lento ukuze sithole nekhambi kwabaziyo ukuthi ithi umiswe inkulu kangaka izekeke kanjani.